Wow! Izipho ezinhle kanje! Umbala wami engiwuthandayo uluhlaza okwesibhakabhaka futhi ngithole uswidi oluhlaza. Ngithole ukudla kwamagundane. Angikufuni ukudla kwezingane. Ngiyawuthanda upopcorn. Angikaze ngizame oluhlaza ngaphambilini. Bangani, ngifuna ukukala. Ake sibone. Lesi siphuzo sikunika amandla. Oh! Ngizizwa nginamandla kakhulu manje. Ake sigijime nembulunga yonke. Indawo yokuzivokavoka. Ngingenza noma yini lapha. Yini enye khona? Ungangibheki. Ngiyabetha ngingaphakamisa. Ha! Sisani! Nkosi yami, usuku oluyisishakashaka kanje. Hayike, ngibuyile mantombazane. Ithuba lenu. Ake sikuzame. Yini? Amaphungane notamatisi. Ngishintshile umkondo wami. Ake ngikusize, Nicole. Vula umlomo wakho. Indiza yandiza izokuvakashela. Angiwuthandi ihlobo lomsubelo. Ew. Hayike, ithuba lakho. Ima kancane. Bheka izibhuko zami ze-3D. Uyazifuna lezi? Ngiyabonga. Manje sesingabhuka ama-movie sidle no-popcorn. Hey! Oh. Noma yini. Lo popcorn uluhlaza ngakho-ke ngowami. Yima! Angizwa! Hayike, bekumnandi lokho. Nicole, kwenze njani ngesindebe nezindlebe zakho? Yini? Oh, izindebe zami. Hayike, lezi izimangaliso esithile. Nginendlebe esihlekisayo kanje. Amantombazane kwanele. Izipho ezintsha. Ngiyayithanda le nshongama. Ngeke kwenzeke. Ngiphulethi lonke lama-burger. Ngicabanga ukuthi kufanele ngijaphele ngalokhu. Ngifuna ukutshala. Ngifuna ngempela ukuzama lawa ma-burger abomvu. Ngiyabetha ngingawadla ngemizuzwana engama-30. Hayike, ake sikwenze lokhu. Kumnandi. Okukujina. Hooray! Kusebenzile. Maye. Noma yini. Ngicabanga ukuthi ngithole i-lollipop lapho. Ngitholile. Ngithemba ukuthi imnandi. Wow! Ngiyayithanda. Mandy, tshala ngoswidi wakho. Kokuzithandela. Le nshungama imnandi. Ngiyakwazi lokho. Kumnandi. Oh, futhi isithombe sihle kakhulu. Ngifisa sengathi ngahlangana nesithando sami. Prince Charming, sawubona. Oh, Lily. Hayike, inselele yamukelekile. Ngizonikhombisa manje. Oops. Iphutha. Ake simsize. Ngiyaphila. Gosh, kwenze njani ngamakhala enu? No! Kulungile. Wow! Kuhle kakhulu lokho. Nginamagamis. Futhi nginenhlanhla yokuhlafuna. Wait a second. Hayike. Ubani ozokalakala? Ngicabanga ukuthi yimina. What? Oh, yima. Lokhu kubomvu okusho ukuthi ngokwami. Oh, isithefe. Hey, mantombazane. Lokho kuluhlaza kwesibhakabhaka okusho ukuthi ngokwami. Hayike, ngisele nama-juice balls kuphela. Bingo. Yima kancane.
mngane, ngisengakujabulela. Wow! Achuma kamnandi kanje. Nikuthandile. Ithuba lakho, Nicole. Ake sibone. Nice. Ngijabanga ukuthi kuzoba mnandi kakhulu ngesiraphu. Ake sikuzame. Beningacabangi ukuthi angaba munchu kanje. Mandy, glaw kwakho. Hayi ke, kubukeka njengomuthi wokushuba amazinyo. Isikhathi sokushuba amazinyo ami. Siyahamba ke. What? Wenzani? Amazinyo ami aluhlaza okwesibhakabhaka manje. Yima, ngicabanga ukuthi ngididanise umuthi wami wokushuba nenhlanhla yokuhlafuna phela. Wow! Uyibonile leyo bubble? Intamo yami. Kufanele senzeni manje? Come on! Yima, nginejanda le-Kinder Surprise. Ipizza ebomvu, enhle kakhulu. Angizwa. Kungani ngithole inkinobo? Hayi ke, cabanga ngakho manje, angikwazi ukulinda ukuzama i-Kinder yami. Ngizibuza ukuthi ihlobo luni lwethoyizi elifihlwe ngaphakathi. By the way, ushokoledi oluhlaza okwesibhakabhaka unomsubelo we-blueberry. Umnandi kakhulu futhi muhle kakhulu. Kumnandi. Chai phela? Cha! Kuyahlekisa lokho. Sanibonani nonke. Ninjani? Cha! Yima! Kwenzenjani? Iphela ekhishini. Ngisendleleni. Gogo, sisindise! Isilipha esisodwa sizokwanela. Hamba! Ngiyabonga, Gogo. Sizobonana emuva kwesikhathi. Goodbye. Hamba kahle. Kufanele ngidle ipizza manje. Futhi nginomqondo omuhle kakhulu ngalokho. Kuthiwani uma senza utshezo olulodwa olukhulu ngezendlalelo ezahlukene? Ucabanga ukuthi kuzoba mnandi kakhulu lapho. Kuyamangalisa. Wow, kuhle lokho. Hayi ke, ake sibone. Yithoba lami manje. Lenkinobo yashaka. Oh, wow. Sawubona, uyitshintezele inkinobo. Ngine-surprise yakho. U-ice cream ongajwayelekile kakhulu. Kaphela, unemfihlo. Yini? Usho ukuthini? Kuyesabeka kancane. Kufanele ngabe ubonile ubuso bakho. Kuyahlekisa kakhulu. Lokhu kuyamangalisa. Kumuntu kakhulu. Izandla zami siyakhanya manje. Kukhanya kakhulu. Yini le? Oh my God. Ngicabanga ukuthi nginamandla amakhulu manje. Mantombazane, kuthiwani ngani? Wait a second. Okuthathu okubili okukodwa. Okuthathu okubili okukodwa. Nope. Hey! Kuyathakazelisa. Indandatho. Ngithele ikhabe. Yuhu! Ake sibone. Hey. Ubani ozoba ngokuqala? Iche iphepha iskere. Yebo. Yimina wokuqala. Hayi ke, ngithole i-lollipop enesimo sendandatho. Kuhle kakhulu. Kuhle. Kuhle kakhulu. Yini? Noma yini? Ake sikuzame. Kumnandi kanje. Kuyamangalisa nje. Kokubili kumnandi futhi kumuntu ngesikhathi esifanayo. Isikhathi sokuba ngijabulele ijeli yami yekhabe. Kubukeka kukuhle kakhulu. Ngijabule kakhulu. Yummy. Unehlahla kakhulu. Ngeke ngizidle izimbewu noma kunjalo. Nicole. Kaphela. Hey, ngiyakolisa.
Lily, unokudla kwakho. Kulungile. Oh. Ake sibone. Ngicabanga ukuthi ichip engajwayelekile. Ngithemba ukuthi mnandi kakhulu. Kuhle. Yima. Oh, Nkosi yami. Ngisindise. Thula umoya. Ngine vacuum cleaner. Hooray! High five mngane. Siye sabeka. Impumuzo engaka. Yima. Sishintshe imibala ngokuphelele. Siyahlekisa kakhulu. Oh yebo. Siyabonga kuwo wonke umuntu othandayo futhi obalisela isiteshi sethu. Sizobonana maduze bangani. Hamba kahle.